Ngicela siqale sibone ukuthi si-order ini kuqala ukuze ngoba ngiyakubona ngazi ukuthi yabo maphapha phezulu kancane sike sithi ukwehlisa kancane order ukuphuza. Okay. Uzokhokhelwa ba yimina noma wena? No, on me konke. Sho nje? Njengoba nje ngisho. Ngisho ibhili la ekhaya ngoba phela mina ngumuntu wamaremi mawuthi kunama-special occasions yabo. Okay. Phela-ke angifuni ukuthi yabo mhlawumbe singenza noma kube yiGamaster angeke ngazi amandla akho. Okay. iGamaster ayi-right but indaba ungafuni i-ring because akusho ukuthi angeke ngikwazi ukuyi-afford. Hayi bo girl, hayi alright, hayi. I have a crush on you. Tiwa Shoot Your Shot, #Fetch Your Man 2024. Manene na manenekazi, boys, girls, ladies, gentlemen, I welcome you to Select Africa TV on yet another amazing episode of I Have a Crush on You. Today is so phenomenal because for the first time ever, sibhalelwe intombazane ubuhle, and yes, you guessed it right, muhle naye. Usibhalele uthi kunensizwa afuna nje ukuthi ayiqonde ngqo ngoba yena akageji, uyayishaya ishot ayishuthe ingene ilende. Igama lensizwa uXolani wakaGumede. So angazi noma izofika yini le part ethi ngilobola nini phakathi wayo, sobona ngayo kubuhle. So for the first time ever, we have a girl who's approaching a guy, and we really don't know how it's going to go. Crossing fingers everything goes well because it is kind of abnormal, extraordinary, but stay with me to find out what happens next on this amazing episode. Okwamanje ungakhohlwa ukufollowisha ey'nkundleni zokuxhumana, and please also subscribe to this awesome channel right here on YouTube. Turn on ama-notifications akho so that next time kukhona omunye ugele ofuna ukuzolanda omunye ugayi ungeke uphuthele, uzokwazi ukuthi nawe uyibonele ngawe kamehlo kanje. Alright, so stay with me and let's go check them out. Mangabe nawe uyadinga usizo, khona umuntu ofuna ukumqonda ngqo, thina wazuma simzungu, hayi simqonda ngqo. Ngadlala indawo engikuyona namhlanje ayivumi. Speaking of it, we are in Durban phansi khona kwelika banana, and mangabe nawe khona umuntu ofuna ukumqonda ufuna sikusize, whether you are shooting your shots yokujola naye, whether you are shooting your friendship shots, whether you want to work with that person, or maybe you just want to have a meet and greet, but uyasaba ukuthi approach, ungasaba ukusibhalela kwi-selectafricatv@gmail.com on this email address down below. But for now, let us check out laba abasitholile isibindi sokuthi bebhale sibone ukuthi into yabo izohamba kanjani. Ngiyasaba shema ngifuna ungasho, but-ke bathi uzoyithola kanjani uhlele ekhoneni. Ugela kahleli uthe yena usekhoneni mara umile ne, umele ukuthi umele umuntu wakhe. Samsobabheka. Alright, you're still watching this amazing episode of I Have a Crush on You right here on Select Africa TV. And njengamanje, I've got this beautiful lady who lives by her name. Her name is Buhle, and she is indeed pretty. If you didn't know, Ubuhle is Zulu for beautiful, for pretty, for amazing, for awesome, for gorgeous. How you doing? I'm good, and yourself? Ngiyaphila zomuhle. Ngiyabonga. Cele emakhaya, ndosi okushake emakhaya. It's the first time sibhalelwa intombazane on the show. We always have men who are the ones writing to the ladies. So I just want to know what kind of informed sibindi sakho sokuthi uthi no, I'm fetching this guy. Singakafiki ukuthi ugayi ubasi yeza lapho. Isibindi into engivele nginayo vele. Isibindi uyabulala, isibindi uyaphilisa danko. Uyazi ukuthi nje kwimanje amantombazane amanje isibindi vele into esinayo. So into engenza ukuthi vele ngize la kule show ukuthi vele like sesiphila kwisimanje manje, akusebona njalo abafana okumele kube yibona aba-approach amantombazane every time. So if ngimthanda kufanele ngize ngifele ngaphakathi just because kufanele ngize ngimlinde ukuthi afike. No, angikwazi ukwenza lokho. So nje ngishilo ukuthi asibindi uyabulala, sibindi uyamchaza uyi-spirit animal sami. So do you think, hypothetically speaking, asithi into yenu namhlanje hamba kahle nje, you guys date, like isikhathi nibe right, do you think you'd ever be the one to propose first? Noma lokho it's too extreme, ungalinda yena-ke lapho ukuthi ubuyena uzothi mshado? I know lokho it's too extreme because ngingamlinda yena ukuthi angishade because ngumZulu, so asikwazi ukuvele sipropose kubafana amasiko esiwalandelayo. So ngizomlinda nje ukuze kube yena azabe right ngokwasephaketheni futhi. So who is this guy and how did you guys meet? Igama lakhe uXolani wakaGumede Sibongo. Sahlangana eMhlanga sasiyoshootha i-international movie. Babedinge ama-extras akhona. So ahlangana lapho ngangifike neni-agent naye fike neni-agent. So yabo nje lo guy lokho ekhona nje
ephansi phezulu babhizi abanye abafana bayashela yena nje ubhizi nje. Uzosebenza. Uze ngomsebenzi nje Listen, nawe uze ngomsebenzi-ke manje. usengichazwa nayilokho ukuthi akaloke elandela amantombazane uze ngomsebenzi and then wathi ucela ukushutha nami. I was like okay, ngashutha-ke naye-ke and then-ke because vele ngiphatha i-iPhone yabo. Hey. Yeah. So you had to Askayla. send him the pictures and that's how you had his number. Yeah, sazana lapho-ke and then sa-exchange amanamba ngamsendela iy'thombe sase-ke Do you sathatha talk from lapho. or you just watch my status? No, ngiyabuka ama-status akhe but ukukhuluma mina naye asikhulumi kakhulu because umuntu obhizi nomsebenzi. Ukhuluma nami mhlawumpe uma ngabe efuna ukungiplaga somewhere mhlawumpe ukuthi Uyakubhekelela. na like Iphakade lakho mosileli? inkinga ngifaka i-friend zone kakhulu. Ish. Manje uzophuma kanjani i-friend zone? What's your plan? What's your strategy? Ukuthi ngimtshele phela ukuthi ngizizwa kanjani bese naye ayangitshela bese-ke siyabona ukuthi sithatha siyibekaphi into yethu. Umzulu angithi uxolano wakagumeda amasimi Yeah. ukuthi umzulu. Yeah, So amajitha wela kuthiwa amajitha amajongo iy'nsizwa zakwaZulu zinawo lento yokuthi angifuni ukuthi ngithi pride but that ego nyana ukuthi phela I'm the gents, I should be the one controller ukuthi izinto ihamba kanjani or leader rather not control. So if you tell him how you feel and his reaction is totally negative, mhlampe nje ethi angishela umfazi mina angibhedelwa mina, are you ready for that? Uzowenza njani? Uzo-reacta kanjani? If phela i-reacta kanjalo kuzoba nzima for me but ngizomlinda because phela vele nawe uyabona ukuthi angishodi indawo Angishilo ngathi ngiyamthanda. uyangibona nje nawe ukuthi Uphelele, angishodi intombi indawo nje iphelele. ngiphelele. So naye nje mhlampe kwanaye unayo lento engiyizwayo ukuthi nje kuphela mhlampe nawe asabona. Okay. Kodwa nje ngizomlinda naye azaze abuye because vele uzobuya. Uyazi ukuthi unayo i-girlfriend or uzo literally just shoot your shots randomly and awukho sure wena, do you have a boyfriend, do you have someone who thinks they are dating you, ozomangala mase kubona la kusho ukuthi hawu shiya ukuthi uyangichithela uyoshela yena ungishiye endlini uyoshela abanye abafana. No, kwamanje angidate but yena I'm not sure ukuthi uyadate or akadating because ngiwhatsappa naye vele so ngibone i-status sakhe esho ukuthi usingile njengamanje. So I just thought ukuthi I should shoot my shots. You know what? Let us go shoot the shots. Raise your glass, we'll drink to that. A toast to Isibindi Sakho, a toast to New Beginnings, and a toast to hashtag Fetch Your Man 2024. Let's do this! On the rocks again. Ngoba nawe uyomtshela on the rocks ukuthi uzizwa kanjani. Ngisho ama-feelings akawadayi uthile. This season 2 of I Have a Crush on You right here on Select Africa TV. If you haven't subscribed to this channel, angazi ukuthi ulindeni Nkosi yami angazi uweqo umen ungasubscribe. Right, I'm chilling here with Uxolani wakagumede. How are you, Xolani? Ngiyaphila sisenjani? Ngiyaphila. So igama lami nguSineng Ngwakanene. I'm from Select Africa TV and ngi-host yohlelo ekuthiwa I Have a Crush on You, which is why we brought you here. I have a crush on you. Njengoba izisho nje kunomuntu othe une-crush kuwena, uyazifela ngawe, uyakufuna ukufundiswa kwamathuba omsebenzi and not noma umuphi umsebenzi, ukufundiswa kwamathuba omsebenzi kwamasipala, ukufundiswa kwethenda, ukufuna ukuthi ube umuntu wakhe nje straight, akazange ananaza mosha isikhathi ashonelene, uthe nje uyakudinga, ukudinga njengogesi, angazi futhi ukudinga njengo-oxygen. Umuntu wesilisa noma umuntu wesifazane? Mangase kuthiwa owesilisa, would you have a problem with that? Umuntu ngumZulu mina. Umuntu oqondile. Manje what do you mean about other people who are abangaqondanga? No, anginayo inkinga nabo. Sengisho mina. Ukuthi wena nje straight. No, it's a female, it's a girl. Usisi igama lakho ubuhle and ubuhle umuhle kwangempela. Yeah. So she said Nazelana, you guys were casted for an international film or movie eyayishuthwa eMhlanga and you made kanti ngizoshutha iy'thombe nashutha nangefoni yakhe, so she had your number. She did say you talk kancane, not all the time, but she did say you talk on WhatsApp and unakho ukuthi umsendele mhlawumpe uma kunamanye ama-casting things uyamdlulisela ukuthi naye ahambe ama-auditions ayo-auditiona and stuff. Does it ring a bell? Uyamcabanga lo muntu uthi uba? Uyabona ukuthi muhle ngempela ngidlali ngawo.
yeah. So uyena kubuhle ucelile ukuthi ngikulethe lapha because ucela ukuthi uzoyikhulumela yena nawe hayi ukuthi mina ngizomshelela. Usazohlala laphansi nawe. I just wanted to get from you ukuthi uzizwa kanjani nje ngento kanje ngoba ngiyazi ayijwayelekile. Nathi kwayithina la kwishow siyaqala ukuthi kube intombazane ebhalela umuntu wesilisa. Hayi lungile singakhuluma. Ngakhuluma. Unali mama? Bekho. Oshonaphi pho? Hey. Umuntu insecure. Okay. And wena ku-industry ebucayi kabi ukuthi ungathena umuntu insecure ngoba phela uhlezi usebenza namantombazane nabantu baku-crew usazophinde futhi on set yabo. Yeah. So ubuhle uma ukuthi na insecure futhi angeke nje kuhambe kahle. Ngempela. Ngoba ngisebenza nabantu besifazane. Okay. So I'm strong. Ha, buhle. I hope awugcine ukuba muhle. I hope strong. Strong njenge yini ladies liquid yini usiscora sashiposh. I hope strong ngempela ubuhle. So are you looking for umuntu wesifazane ozohlekisana naye noma mhlawumbe nje ubusingile ubusase right usazama ukukhipha lo munye kwi system yakho before move on nomunye? Yeah phela indaba zokhila hayi indaba endala. Uzohila ngendlela. Asimuzi ukuthi usifise. Awuhila hliziyo yami. Okay, before we get into ubuhle ngizomlanda manje. Unazo mhlawumbe izinto ezibhekayo kumuntu wesifazane. Abanye banama-type uthola ukuthi ufuna intombi eyisidudla, ufuna isilele esinefiga, ufuna umuntu onezinqa. Omunye akanandaba ne-physical appearance, ufuna intombazane enenhliziyo enhle, ehloniphayo, ufuna intombazane enemali. Yabo nje izinto enjalo. Do you have izinto ezikanjalo ozibhekayo kumuntu wesifazane before uzothandane naye? Yeah, zikhona isimilo. Okay. Nomona mina. Okay, I love your honesty. Isimilo. Umuntu ongiyazi angijwayeze kabi nabafana. Okay, valid. Iloko kuphela unandaba ukuthi ubukeke njani? Awuye noye sokulunga. You don't go for looks? Phela sikhuluma ngomuntu engimaziyo la. Oh yeah, but okay, valid, fair. Alrighty, so let me not waste isikhathi sakho ke. Angimlethe ubuhle ni. Ayi, manje kwangathi usungena emafrijini nje. Hey, ake singayiqala into nje. Nam sonke nombukeli lapha ekhaya but it's cool. Izinto zimane ukwenzeka kuzojwayeleka. Ngizobona nje I hope nizoblenda because at least umjwayele it's not like umuntu ongamazi. Ubuhle la yedwa lo muhle nje. One and only muhle uyakhanya. Ukhulumela phansi nje akamemezi njengama kaphaphile. I mean umuntu open but hayi ukuthi uyaqina. Seyangifuna. Kabi. Uthe uyakudinga. Uthe ukufuna high and low. Uthe mayicabanga kathezalwa wayekhalela wena. Uthe ukudinga ngazathi yabona umuntu oku-ICU ovalelwa amapayipi ongasaphefumuleki usephefumula ngenxeba ukudinga ngathi oxygen ukuthi umphefumulise. Awumla. Hayi uthi ngikulandele yena. Asingamoshiki isikhathi ngiyamlanda fresh ubuhle. Stay tuned in ungayindawo. This is I Have a Crush on You season 2 right here on Select Africa TV. Sawona Slugzen. Yeah, sabona. Unjani? Ngiyaphila nami. Yini obuka ngathi uthukile nje? ngithukile vele. Uthuswa yini ukungibona noma? Cha phela sijwayele ukuhlangana kuma-sets manje ngase ku-occasional kakhulu lokho namhlanje. Okay. Ngicela siqale sibone ukuthi si-order ini kuqala ukuze ngoba ngiyakubona ngazi ukuthi yabo maphapha phezulu kancane sike sithi ukwehlisa kancane. Order ukuphuza. Okay. Uzokhokhelwa by mina noma wena? No. On me konke. Sho nje? Njengoba nje ngisho. Ngisho ibhili la ekhaya ngoba phela mina ngumuntu wamaremi ma uthi kunama-special occasions yabo. Okay. Phela-ke angifuni ukuthi yabo mhlawumbe singenza noma kube yigamasta angeke ngazi amandla akho. Okay. Igamasta ayi-right. But indaba ungafuni i-ring because akusho ukuthi angeke ngikwazi uku-afford. Hayi bo girl. Hayi alright, hayi. Azisasephi imali. Yimbo. Ngiyasebenza nje uyazi nawe. Okay. Ngikhiphele endaweni nje bengizokukhiphela enhlokweni ukuba uyazi. Drama engaka phela sometimes kuye kudingeka ukuthi yabo udle lokudla lokho. Ungahlezi njalo udle inhloko uyiveze na uthi umZulu. Yeah babe.
Ngiyakuzwa. Uphucuzeke nje ngikukhiphe emakhaya. Hayibo. Serious? Dead serious. Yabo. Ngempela nje wena. Siyabonga bhuti wami. Hayibo yiyo. Iyo ini manje. Ubambe lotho yini mama? Kade kuthi ngiyasebenza phela ngiyahola nje uyazi nawe. Ya. Manje ngifunani mina la? Okay. Ngikubizele kule show ngoba angifuni ungithathe like wrong or like mhlambe lento engiyenza namhlanje into mhlambe engijwayele ukuyenza or something. Bo. Njengoba ngikubiza namhlanje nje kule show ingoba bekhona engifuna ukutshela khona. Bo. Engikade ngikufihla bo. So njengoba ngilonge ngikufihla nje hayi ngobani wabe ngikusaba and like njengoba nawe uyindoda yomZulu nje like sekuzofika umuntu wesifazane sezotshela lento engitshela yona namhlanje kuba enye into kuwena ukuthi hawu like kanjalo uzasengazi ukuthi into engiyijwayele noma vele yabo ngithathe otherwise yini leyo phela ungangijahe hawu ungangijahe imancane ngizomxoxela phela sehlisa isipindi kancane ibolotho. Okay, njengoba sekuchazelile ukuthi into engiyiqalayo le. So ufuna ukutshela ukuthi nginama-feelings akho or ngine-crush wena. Hayi, I'm sure i-prank le. No, akusiyona i-prank. Ngake ngakupranka namanini. Wakangibona nje ngishaya ama-pranks. Crush nami. Ngiserious tshela. Yima ngikuchazela ukuthi yonke lento yaqala nini. Yakhumbula ngale nkathi silapha emhlanga kwi-international movie. Lapho ngaqala khona ukubona. Ya nami lapho saqala khona ukubonana. Like wangichaza ngiqala ukubona. Like yabo laphayana ngachazwa ukuqala nje ukuthi wabona abantu esasinabo laphayana ukuthi babe busy belandela amantombazana ayekhona laphayana wabona nje nawe wakuphansi phezulu and wena into obusy ngayo umsebenzi kuphela ukuze ngomsebenzi like uprofessional ama ngayibeka ngamanye amazwi yabo so iyona into le engathi iyangichaza kona nokuthi ke futhi ke awusiyena lo muntu oyitshelayo noma ngithi oyiphakamisayo so ukushutha vele because wena owacela ukushutha nami kodwa nami ngase sengivele sengivuma ngoba hayi ngoba ngase ngivuma kuyisithombe nje kodwa kwase sekukhona okungaphakathi kumina okushoyo ukuthi ya like this guy because it's short ngicela sesama pics for the content yeah ngasho ukuthi like this guy akubuka nje like okay and futhi into engichaza kakhulu ukuthi vele sishutha ngefoni yami obviously vele ama numbers are exchange and uma sengikubona futhi nalapha kuma status akho ku WhatsApp like umuntu awufocus kakhulu kumsebenzi uprofessional every time upost you are posting umsebenzi every time post you are posting umsebenzi and futhi njengoba ukuthi ama actors enomona nje mhlawumbe amanye not wonke enomona like ukuplug abantu bafuna ukuduma bodwa wena uhlezi uplug abantu like awunawo umona uhlezi uplug abantu ukuthi like dinga lama actors ethile endaweni ethile dinga lama actors ethile endaweni ethile and even though we music artist kodwa lokho angikuboni ufana nalawa amanye ama-music artist lawa athanda kakhulu amantombazane ahleze post amantombazane each and every day like and ngize isibindi engisitholile ukuthi ngibhalele le show ukuthi ngikubonile uposte ukuthi usingle Ima wena unawo umuntu ohlukisana naye njengamanje no njengamanje akekho kwenziwa yini lokho umuhle kanje ungabi nayo umuntu ohlukisana naye babalekelane kwena
No, uyabazi abafana nje bethu. Abo umfana once wamnikeza isikhathi, wamnikeza yonke into like ubona ukuthi okay. Ubona ukuthi uyislim. So yabo bese abawuthathale ngalo yena lelo thuba lelo. So yona into engenza ukuthi ngibe single njengamanje. Ngiyakuzwa mfethu. Ukuthi nje angiyikholwa lento mfethu. Yabo. Cause umuhle, ubukeka omncane, ufresh. Unetalente. Mina ngisebenza ngamantombazane, hleze ubona kwi-status. So ngingajabulela ukuthi sazane kangcono. Angisho ukuthi lento ecabanga oyifilayo ngiyifile or something yabo. Basi ngingajabulela ukuthi sazane kangcono because mina angingeni umuntu odlala ngamantombazane. Okay. Angidlali ngothando futhi. Yabo. Mhlawumbe enye izinto esiyibangile nex yami leyo. Okay. Ngiyazazi ngifunani. Njengoba usho nje ukuthi ngifocus emsebenzini wami. But ngiyakuzwa. It's just that it's so good to be true. Because mina ngikhathi ngicela ukushutha nawe. Uvele wawungichaza. Yabo. But I don't mix business with pleasure. Yabo. Yeah. Yeah, cause sashutheni last day. Yeah, Ngabo sekuphele 5 months manje. yeah. Angazi ngiflete or something. Kodwa lokho akusho ukuthi angikuboni njengomuntu. Yabo. So manje mususu une crush nami. Ngani noma abantu bakithi noma yabo. Kodwa nje mfethu uma uthi uthunyiwe. Mfethu ungayenzi leyo nto. Bese ngidlala ngothando mina mfethu. Ukusho bantu ngiyadlala sengadlala ngento ebucayi kangaka uthando. Awuzangibona ukuthi ngiserious ukutshela angidlali ngothando noma ukuthi vele like I understand nina abantu bamaZulu ukuthi lento yamantombazane ukuthi angitshela ukuthi ayangithanda or nithi ukushelwa amantombazane. Waba isibongo wena. Ngwakacela isibongo. Cela. Yeah. Kephi? Ngwakacela high flat. High flat. Yeah. Mina ngwaseMelmont. Okay. Kulelela eThekwini vele. Yeah, uma wala eMlazi. So ngikhulele la eMlazi. Okay, nawe njengoba ngisho nje nami ukuthi ngiyintombazane yasemakhaya ewumZulu futhi. So njengoba ngishilo ukuthi lento engiyenzayo akusiyona into engithi ngijwayele noma engangayenza before ngiyaqala ukuyenza. Ukuthi nje ngikubona uhlukile kulaba abanye. So ingako ngibonile ukuthi angisebenzise le thuba. Nalesikhathi ngibona ukuthi kuzongithatha kungibekephi because angifuni uqamba amanga khona. Ubuzo unaso isikwele? Yeah, nginaso. Naso. Yeah. Une average nje of 10 1 to 10 sikuba 10 out of 10. Mina njengoba ngisebenza ngabantu besifazane uzoyimela leyo nto. Phela kuzodepend ukuthi nawe usebenza abantu besifazane kanjani. Because ngeke ngitshela usebenza abantu besifazane kodwa ubabamba lapha yani baloku bathinta. Ngeke ungitsheleke lokho. Ngiswazi ukuthi ngiyacola. Yeah, ngiyakuzwa. Amantombazane obvious asuke egqoka amabikini. Serious. Ngizohamba nawe phela khuleka. Njalo. Ngizoba kwi-background. Njalo. Wonke Not phela every day phela because nami nginomsebenzi but so babes noma mpintsha ngathi. Hayi sumane sibe yibona. Ngoba phela angeke ngihlezi phela nami ngihambe kanjalo nawe because uyazi nawe ukuthi nami ngiyasebenza ngokwami. Kodwa nje mangilithola ithuba ngizohamba nawe. So ngeke uyitolerate leyo nto. Awungeke. Lokuthintana namantombazane ngikhona. Ngizongondla uma sengasasebenzi because umsebenzi wami phela lo. Ngizokondla ngizohlulwa yini ukukondla? Ngizohlulwa yini nje ukukondla? Ngoba phela nami ngiyasebenza, hayi ukuthi angisebenzi. Ngeke ngikwazi futhi ukuye kumsebenzi wami, ngikumsebenzi wami for uthando nepassion.
No, nami angisho ukuthi uyeke umsebenzi but ungasebenza nawo la mantombazane kodwa wazi ukuthi nisebenza nigcine la. Usebenza ugcine la. Akusadluleli ngale nize nithintane uyafana kanti u-music video uma ungathintani. Sithintana impela. Uyafa u-music video uma ningathintani. Angithi siya-acta la. Mhlawumpe u-acte intombi yami. Kumele ngishaye nge-baby kiss. Kumele sidanse mhlawumpe ngibambelele. Okay. Sengingaliwe lapho, suyangala lapho. No, okay, let's say nami-ke ngiya-acta nami. Ngi-acta nomfana like Cha, akufani. yini engafani lapho because kuyafana. Akufani. Akufani ini because wena uthinta amantombazane nami abafana uma Cha, bengithinta. phela ngumfana mina. Uma ungumfana kusho ukuthini? Uma ungumfana kusho ukuthini? Yini le lemon salt and sakil? Yeah, yona. Ngifuna ukuphuza utshwala amantombazane manje. Hlezi into ey'nani phakathi ziyi-weed nje. Kanjani manje because Kodwa it-taste good. wena uthanda izinto ezi-strong. Ya, yizwa. Yini manje Hhayi, ngiyaphuza not la? ukuthi strong but ngizezwa ukuthi khona ne-Red Bull. Ngiyezwa ukuthi Ya, kodwa phela in terms of ama-boundaries-ke not ukuthi umthetho but khona i-no situation first. Njengoba sengishilo ukuthi nginesikhwele mina. Hhayi ukuthi mhlawumpe ngizenze i-hard to get but ubumina lobo. ubuwena bunjani-ke? Ubuwena bunjani? Ngithi ngi-agent mina. Khumbula khe sihlangana ukuthi waze ngenye i-agent wena. Ya. Uma ukuthi lento siyayenza komele at least ujoyine i-agency yami. Khona ngizokwazi ukuthi ngikubone. Hayibo. Ngeke phela ukuthi ngingaba nentombi enje njengoba hayibo. Hawu kunjani kanti mina uma ngineyami i-agent? Kunjani kanti uma ngineyami? Yithi mehluko? Ubhuko la ngingekho khona. Nakunani kanti uma ngiphuka la ngingekho khona? Ngiyokwenza imali nje. Yini umehluko? Ngiyokwenza imali njenganawe. Akufani phela wena umuntu wesifazane mina ngumuntu wesilisa. Mina angiwuboni umehluko lapho but-ke ngoba usho njalo wena and asilungise la. Wena uthi une-crush nami. Ya. Empeleni mina ngakuthanda ngiqala ukukubona. Ya. Yabo leyo nto. But ngokuthi ngihloniphe umsebenzi. Ya. Yini yabo kuyamoyezela. Ufuna ngithini? Ufuna ngithini? I'm not trying to do hard to get. But njengoba ngishilo nje ukuthi nginesikhwele. Okay, manje isikhwele sakho ngifuna ukwazi mina ukuthi like sidalwa yini? Ngiyayazi i-industry, mina 10 years ngikwi-industry. Ya. Intombazane enhle kanje uma ngino-5,000 ngingayibhukha. Ngiqambele amanga ngithi kune-something next shoot. Yabo leyo nto. Ya. Vele nginawo 5K. Anginankinga ukuthi noma ngayidwakaza nginike lo 5K. But mina angifani nje nalawo mantombazane and No, nawe uyazi. akukho ngawe. Industry ingcolile. Yeah, I know i-industry ingcolile but kudiphenda nawe indlela oziphatha ngayo uma uyintombazane ukuthi uvuma zonke noma. Ngiyakhumbula ngikusekumkhakha. Ya. Let's say khona ubhuti lapha wakubuka wakuthanda mhlawumpe uyi-crew or something. Ngithi ufuna ukuba i-actor or i-professional actor. Ya. Athi kuwena ubhuti yazi ngibuka i-potential kuwena.
I will mention your name in a room of opportunities. Yeah. Nganginikeza inamba yakho just in case makuvele ikhala uzonqaba. Angikho mina. Uyosho Awu ukuthi nawe awumkhokha uyasho ngikho. nje. Ha? Uyasho nje nawe ukuthi uzolimenshina igama lami. Usho So, njalo, not eh, usizolo. Usho usho njalo. njalo. So, uyasho nawe usho njalo. So, ithuba elikanjalo vele ithuba elingajwayelekile vele. So, indaba kufanele ngilinqabe. What if ayikho leyo nto leyo? He's just playing mind games. Cha, phela sesiyobona phela maqhubeka ngoba phela kusibona bonke abadlala ama-mind games. Sesibona maqhubeka. No, not usesizobona. Uthe not truth. Awekho amateksi ebusuku agodukayo. Yazini. Usufikile wena. Angikho mina. Cha, phela kuyadependa ukuthi intombazane ifunani. Yabo mina ngiyazazi mina ukuthi ngifuna usilakisi. Yebo lo nto leyo. So njengoba ngifuna wena mina. If ngathi night shoot ukhona nje wena njengendoda tshela ukuthi babe ngirequestele. Esekhaya. Ukekhaya ngirequestele. What if ifoni iphelelwe ibhetri or something? Ngalolu suku. Okay, ngizozirequestela phela. Ayikho inkinga. What if uthole mhlawumbe ubroke Ungithola ngibroke. ngalolu suku lowo? Ngibroke kanjani nginendoda esebenzayo In my face, in i-actor my face. i-artist. Shit happens. Yeah, kodwa ngiyaqinisile. Kodwa phela nami Ustranded, ngiyabona. abantu babhizi, ukuthi uzama umzala, uzama abani, ukuthi bonke umuntu ubhizi. Senisehhotela-ke manje, nali celebrate la. Phela kodwa phela ngingabona ukuthi ngingenze njani but ngingagcina ngigodukile. Uzongifihlela ngithi? Vale ngizokufihlela cause uzocabanga ngenye indlela. Uzocabanga otherwise ukuthi Ngithole ngelinye ilanga. cha phela sesiyolithetha selimbuvu cha. Ilento engayifuni. Hayi. Understand? Lento esiyibangayo nama-exam. Manje ubona into eyenzeka kuma-ex akho nakumina izoyenzeka. No, angithi sisakhuluma. Sazana kangcono. Nami ngiyabuza phela ukuthi bona ukuthi noma usaba ukuthi Not ukuthi ngiyasaba. But i-reality. Into eyenzakalayo kumantombazane leyo. A-desperate ungene kwi-industry. Not ukuthi bengenza isibonelo ngomkhokha. Umkhokha ngiyawuhlonipha kakhulu and ba-professional. Isipani sabo sidope. yeah Akekho but umuntu owenza leyo nto kumkhokha. Ngenza isibonelo cause ngakusa kumkhokha. Sazokusa kuzalo bani angithi uyazi ukusebenzela ama-productions. yeah I know lokho but ke Akekho umuntu o-perfect. Khona umuntu oyedwa nje oyovela abona intombi la kuwena. okay ke let's say ke konke lokhu sikubeka eceleni ke manje ke okay because mina ngiyazi ukuthi ngifunani and if wena uthi awukuthandi lokho nami ngeke ngize ngikwenze because ngiyazi ukuthi ngiyakuthanda and futhi uma uthi into awuyithandi kufanele ngiyeke because nami ngizofika nento ethi angiyithandi nawe kufanele ukuyeke so kufanele sibe equal kufanele sihloniphane so let me say ngiyavuma-ke kuko konke-ke okushoyo kulama-rules akho manje-ke mina le nto engilethe la namhlanje wena uyibekaphi sima kanjani No, mina vele akekho umuntu engithandana naye njengamanje. okay mengekho umuntu othandana naye And sekunesikhathi ngikwazi nakho ukubuka ama-social media zakho, nakho ukuyibuka iy'tesa zakho. Ikhona leya nto eyisimilo kuwena. okay Into engingayithandi ukuthi like ngiyakuhlonipha. Ngazi ukuthi nawe ngihlonipha. Into engingayithandi ukuthi kufe umsebenzi ekugcineni because ngulo muntu ongathandi ukumikisa i-business ne-pleasure yabo. ya ngiyakuzwa
Okay. But if kumele simix i-business ne-pleasure, kumele kube khona ama-boundaries. Nokuthi sikhona umuntu oshayela omunye umthetho. So, Ukuphazamisa. Bafo ungakuthinta ukudla manje. eh, Likuthame kakhulu imama. Akudleki. hey, Akwehli ngisho ushatini. bafethu akuyona i-prank call le. No, why do you think it's a prank? Akukholwakali. Usisi mfethu. Uyambona nawe mfethu asike sithi uyi-tomboy. Mina ngisuke elokishini, angilona iblesser, ngiyayiphantela. Ufuna ukubuza ukuthi what does a girl like you see in a guy like me? Hey, Ngiyithanda ukufunda exactly. i-trick entsha-ke kuleli viki social media. Samantombazane, in fact ukuthi i-trick engiyifundile nami into engiyaziyo ukuthi bengiqala ukuyibona beyishare ku-social media. Samantombazane asingifuni umfana oyibukela phansi, yabo. The fact that uze kuwena kusho ukuthi khona ayibona ngeke uzuyibone wena because uwena vele. Nawe uma ungamtshela ukuthi if masinga-reverse ama-rules kube wena oshela yena, naye ngayibuza ukuthi lo mfana uyangikhohlisa noma ngithanda ngempela yini emenza ukuthi nje angithandi. So I think it's human nature ukuthi umuntu nje uma ngabe right wathi uyakufuna unakho ungakhola but amantombazane, you can correct me if I'm wrong, amantombazane awafuni uma ngabe umjithe ezothi oh what does a guy like you, I mean, what does a girl like you see in a guy like me. Ufuna ukuthi ube ne-self-love uyithembe mani ungayibukeli phansi ukuthi wena ngoba nakho waselokishini shuthi wadeserve ukuthanda umuntu omuhle just because elokishini. Like what are you saying? Nawe uma uyashayela ngithi ushayela iy'ntombi ezinhle wami sekuyintombi enhle eze kuwena bese uthini hayi niyangipranka yabo. Mina nje jongo lizazi lithembe lizi ukuthi no uze kumina because I'm the catch. Ngi-real deal, I am the prize. Uzofuna i-prize kumina. You get me? So how is it going? Yeah, kuhamba kahle kona but ubengakangitsheli. Oh, so I stepped in too soon. Yeah, kodwa yena besazongitshela ukuthi yabo angazi ukuthi yini noma yabo akakafuni. Ngiyacabanga. Ngicela nje ukuba unondaba ngaxolisa abantu Yeah. ngiphaphela labo manje sengiyaphaphela. Sengiyaphapha. Ngicela ukuba unondaba ngihlale ngathi impukane ngizothula ngathi ngishonile. Ngifuna ukuza impendulo. Mina ngaba ngikho bekitshela mhlambe sengifikile kulo part naqeda but kwabe ngakufiki. I mean I'm also curious to know how it went because it's the first time I'm experiencing something like this. So angazi uma uyaminda yini phakathi wayo ukuthi ngibe khona mangabe usumvulela inhliziyo yakho umfaka kuyona ihlale phakathi inside la. Kumele ngithini mina? Hawu umuntu uzizwa kanjani uyavuma ukuba i-boyfriend yakhe? Hawu, because nami sengikuchazelile. Usazocabanga. You know how girls do it mangabe kuyinini nishela ukuthi no, I'll think about it. So where are you? Are you thinking about it? Do you want her already? Mhlawumbe nabe uvela umfuna noma mhlawumbe uyishayi nje I don't know based on the conversation ithambe kanjani bekingekho. So ngifuna nje ukwazi ukuthi wena ngokwakho usekutshelile ukuthi uyakuthanda. What's your response to that? Manje njengoba kuwena ungishelile mhlawumbe uzongilobola noma iba kanjani lento le? Funny because I asked her the same thing. Nami ngimuzile uma ngizokulobola yini. Kodwa wena phela kumele umlobole phakathi. Angithi wena phakathi uzamlobola nini phakathi lana. So ngeke ngikwazi mina ukukulobola uyazi ukuthi ngokwesiko lethu samaZulu asikwazi ukulobola abafana. So wena uzongilobola mase u-right ephakithi. Ndabeni phakathi. Phela angeke azakwazi ukungilobola ngeke i-right ephakithi. Because uyangazi ukuthi ngisaphandle. But I don't think ujahile naye. Asijahe ndawo. Are you dating to marry noma you just want to date and see where it goes? I'm dating to marry. Dating to marry. Sengiyabona ukuthi ya. Hayi bo wena. Sengibonile. Yeah, mama ngimtholile. Ngimnyama. Kuleka. Ngimnyama. 24. I know ngibuya ngimncane but yeah. Akhambiselani futhi nangeminyaka. Akhambiselani. Ikhona mhlawumbe indlela esingenza ngayo ukuthi kube khona i-second date. Of course, absolutely. It's up to you guys. I mean, anything. I mean, it's up to you actually, not even her, because angithi size ngawo. So if when uthanda i-second date, sawufuna ukucabanga kahle, then we can definitely do i-second date. With just the two of you, it doesn't even have to be on screen. Ngiyacela ukuthi kube khona i-second date. Kodwa
Uthi ngizisihlathi sakhe. Ufuna ukusiza ukuthi sinani manje isikhathi? Awukhona. Sweet what? Ngiyaphupha kodwa. Ngiyambona ukuthi nokungabelieve. Hayi usisi mfethu ngiyamthanda. Love wins all. So is that a yes? Ungangiphuli inhliziyo mfethu. Amantombazane 10, shame. abafana 2. Girl, we run the world. Girl, we run the world. Sengipapha kakhulu ngazathi date yami. So it's a yes. Even though kuzoba ne-second date, it's just 2. Ngijabule ngathi mina. How are you feeling? Yo, akuchaze ngicabanga ngawo. Do you expect him to say yes? To be honest, bengam-expect ukuthi athi yes because behlezi ngikwi-friend zone every time ngikwi-friend zone, so bengakhombisi nje ukuthi unaleyo nto leyo yokuthi mina, so but yena Hey. chazekile Hayi, bona ngichazekile cabanga. Uchazwe yini mina? Good question. Uchazwe yini kuyena? Yini nje kwenza ukuthi besides ukuthi because she said ngitheme ngimbuza wathi the thing eyamchaza ngalesa sikhathi sakubona ukuthi wawubonakala ukuthi focused uze uzosebenza, you were not into other girls wangalibushela shela bo umuntu o serious o business isikhathi. But now actually sengifuna ukwazi ukuthi manikhuluma ko WhatsApp into eyenza ukuthi decide ukuthi no lo mfana ngithanda serious sengifuna ngisho ukumletha kumabona kude yini echazile. Into engichaza kulo mfana, you know abafana abaningi ukuthi like uma bebona because vele ngiyazazi muhle. Abafana bebona umfana omuhle, especially abafana abanjengayo abakwi-industry. Every time into akhuluma ngayo ukuthi okay, ngizokwenzela ukuthi unginikeze ukuthi back. Yabo wena nje behleze ngiplaga. Mhlawumbe uzothi omunye ngizokuplaga, mhlawumbe uzongikhokhela imali ethile or yabo into ekanjalo. Yena akekho njalo. Uhlukile nje, uyangiplaga nje for free. Uyathanda futhi ukubona uphumelela ukini. Yeah, futhi aye simina ngedwa sibaningi nje yasiplaga nje. So he's just kind nje, unomoya omuhle. Uthanda umoya wakho. Ngithanda umoya wakho, osho kahle yazi. So is there anything you like about her? I mean, obviously there is ngoba uthi uyamthanda. Muhle, mncane, ufresh. Yeah. Uyazazi ufunani. Ayizwa lonke. Okay, guys, I'm so excited. I'll leave you to wrap it up, kahle, and then we'll take it to the yazin. Kuplasha mean. I hope you subscribe to this awesome channel to see awesome content like this. It could be you. Munga yeki kwa baba. Write to us on the email address down below. selectafricatv@gmail.com. Kama musiningwa kanene. But of course, if you get person coming in the 2000, then the couple yam land. Kaze buthuleleni sonke lesikhathi. I'm hungry. Get a room. Into soyixabana nawe makuyiprank le. Sengadlala. Ngikade ngisho ukuthi angidlali ngezinto ekanje, angikaze ngadlala ngoba ngiyakuthanda. Angazi ngoba ngiyakuthanda nje wakwangizwa nje kudlala ngaleyo nto mina. Plus mfethu ngiphuma ku-heartbreak manje nje. Kumuntu ongazazi ufunani. Awumfuni. Kodwa futhi siyafana phela mina ngoba nami ngifuna umuntu ongazazi ukuthi ufunani. Ngifuna umuntu osewazi ukuthi empilweni ufunani. Uyaphi? Ungawazi ungithengela ubhiya. Ubhiya? Yeah, yawuza omunye phela. Wayithola ekhaya. There we go. Ngithi wena wedwa ucelile. Yes. Ngiyawushaya ne? Nje wasuda manje sophuzanga ngayindaba. Cha phela ngikhathi sisafika la ngifuna umuntu estrong kodwa manje ngiyeza ukuthi singapholisa. Sekwehlile. Usuyapholisa manje. Hayi. Ngizwa ngawe ke mawusho njalo. Uhlala noba? Ngoba ekhaya. Ekhaya nje manje. Ngihlala nogogo. Ugogo ozala umama nobaba. Ozala uma wami. Ngihlala naye njengamanje. Yeah, because abazali bami boyi-2 bayasebenza.
So ngihlala nogogo wami. Wena? No, mina nginomuzi. Wow. Ya? Oh wow. Umuzi. Yeah. Ngathola isite nje Interesting. ngo-80,000 but ngisakha u-2 room. Fane finish enhle. Wenhle futhi nale khombisa ukuthi khona la uya khona nempilo, khona futhi la ufuna ukuya khona. Ngisiphela uma ngithola ama-gigs. So ekhaya ba-straight. Yeah. So lento yokubuya ebusuku abayi-understand. So Oh wow. no. Le mali engiyitholayo kumagigi ngithola isite ngakhe then yeah. Hayi nami. Kahle ugogo wami wena u-street. uyinto ebengishoda ngayo. Yazi nami nogogo wami u-street akathandi umuntu ohamba ebusuku like abuye ekuseni or umuntu even ngisho kuyimini u-5 hours mkhulu kabi ngingekho ekhaya cabanga 5 hours emini. Umuntu ovalelwayo. Yeah, ngumuntu ovalelayo. So angazi noma wena ungakwazi yini ukumeneja umuntu okanjalo ukuthi ngoba kufanele ube umuntu o-patient kakhulu. No, mina I'm a very patient man. Okay. Yabo. So iyangichaza leyo nto ukuthi umuntu ovalelwayo. Yeah. Yabo. Should leyo nto iqonda ukuthi ngithole lo muntu engimfonayo. Because angimfuni umuntu ozongijwayeza kabi nabafana. Ah. Unami nginaye, unami ngake ngaba naye. Unami ngake ngaba naye. Musukuhleya ngidlala. Ngiserious ukuthi nje bethu unami ngake ngaba naye. Ikhona into wrong onami ngake ngaba naye. Nomona. Mfuthu wami ngeke. Oh, inkinga yakho inomona kahle. Okay. So umusho njalo. We can work on that. Okay. Yeah. Hayi, sisazobona ukuthi siyimisa kanjani indaba yami nokuvalela. Ngasithanda isibindi sakho. Ngasihlonipha futhi. Okay, bonke. Ngiyabonga. Ngicela kodwa-ke sibe ne-second date. Kodwa sengiqomile. Hayi. Angisibona isidingo So sokuthi it's just a ngabe confirmation second date. angisibona isidingo sokuthi ngabe bikho second date because usuvumile. So sesingaba ne-second date. Yabona nje mfethu ngazoshintsha umqondo. Ngicela sibize uwaiter asiqoqele, ngazoshintsha umqondo. I-date yami ibe-right kakhulu. Ngithokozile, ngiyajabula futhi nje yonke into ihambe kahle. Ngi-happy ngale ndlela engachazeki and futhi i-date yami namhlanje ibimnandi kakhulu, ihambe ngendlela ngathini bengalindele ukuthi ngihamba ngale ndlela but ihambe kahle kakhulu. Kwi-date elandelayo emina ozokhokha cause usisikade ngangimhalela. Khuluma iqiniso. Angikholwa nje kumanje shisa abaphansi. Njengoba kukhokhe mina kule date le na second date mengabe kuwukuthi phela indoda yami iyaphanda Nkosi yami. So mengabe ngekho right ephaketheni so obviously mina ozokhokha. Ayikho inkinga. Mama, ngiyakuthanda. Ngiyajabula ukuthi unesibindi uyazazi ukuthi ufonani. I-message engiyishiyele indoda yami because sekuyeyami shem. Eyami futhi ngedwa ngiba ngenamuntu. Ukuthi ngiyayithanda kakhulu and futhi ngiyayihlonipha iy'nqumo zayo zonke ey'thathayo and nangendlela esho ngayo ukuthi izinto ayithandi nezinto ey'thandayo nami ngizozama ukuthi ngizame ukuthi ngifile in yabo because ezinye zazo shame kodwa-ke phela ngoba ngiyamthanda ngizohambiselana nakho ayikho inkinga nakho angiyiboni inkinga ngoba ngiyamthanda. Ngike ngasho ukuthi kuthiwa shoot your shot #FateYourMan 2022 2024. Guess what she did Muhle? She faked her man wafetheka
umkhwenyana ungowethu uzosithengeli airtime. I've never been so excited about a couple ngazathi iqonywe mina and akaze ngisho ngishele. But-ke if nawe uzizwa ngathi nesibindi umogelo oyithembayo uyasazi isitolo sakho uzoyithola kanjani uhlele ekhoneni and uyabona ufuna uhlele ekhoneni ufuna ukuyithola woza la ku-Select Africa TV and we will help you out with ukuthola lo muntu omdingayo, whether umdinga romantically as a partner, umdinga as a friend platonically, or umdinga work-wise uthanda iweke ethic yakho ufuna ukusebenzisana naye but unekwababa uyasaba ungasabi phethe Select Africa TV sokwenzela izinto zibe lula sokuselecta sikusethe. So email again. And then thank you so much for tuning in and being a part of this awesome episode. It's making me so happy to know ukuthi amantombazane 10 abafana 1 nakhona u1 ukuthi umjithu ufikile wazoba nathi wazojabula kanye nathi, otherwise ngabe nesinuku 0. Ngiyajabula ukubona futhi ukuthi ubuhleka ayidisanga ithini. Amantombazane ayawina, amantombazane ayadiza, amantombazane ayashela. Uzwile kuthiwa ufuna ukuphuzani babazi ngathi yes, ngathi that's my girl. Got to a second date, what someone can guess. You know what? Thank you so much for tuning in and being a part of this episode. But of course, if we be up here then you get to call me under my 2000. This is I Have a Crush on You. Remember, it is season 2. I also have a crush on you, and that is because you came, you watched, you subscribed, and you also followed us on social media. So let's meet again on the next amazing episode. Hopefully, good night.